Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu ke isifikile ke leyo nyanga leyo niyazi nani every month every year in the month of October sihlezi siba nemhlangano siba nayo eJohannesburg okanye nje yakithi eGauteng. So this year ke sizobe siseSoweto laphana eDlamini multipurpose. Ubabishop ke naye uzobe khona. Mhlambe nje ubabishop nawe ukuziconfirmela ekutheni na ubabishop uzobe khona ungathini kuyibandla lonke elisilindele ngalo lasuku. Asibingelele kakhulu kubangcwele egameni lika Jesu namandla onke nawe ST. Engakusho nje ngathi angazi ophuthwa ilela langa uyobe mhlambe ethembe liphi elinye siselangeni elibaleke kakhulu u25 October lapha eSoweto sizothi uNkulunkulu sifisa ukuvala nawe sifuna ukuvala nawe unyaka unosathana onezimpi eziningi kodwa ukuvala sifuna ukuvala nawe. Bazalwane bami masingaphuthelwa ngolo lasuku ngiyazi ukuthi we are expecting abazalwane from Eastern Cape njalo Botswana. I've been contacted by abazalwane from Botswana, Cape Town. They are coming, so you cannot miss it. If kuyakhonakala ungafika even a day before and then you book your place ube khona laphana. God bless you.